Hey. Makhelwane. Makhelwane yaphila. Ngaphila ntombazane. Hayibo. Ngihamba impela nje ngiyagijima njengengane encane. Ngifuna ukuzosithumbizela ngempela. Hayi ngibizela indawo ezonandi makhelwane. Ngithe nje namhlanje ake sihlale phansi nje ke sifunde nasi izindaba ezimnandi zeBhayibheli. Ke sikhumbuzane nje ukuthi njengamakholwa iBhayibheli lithini kuthina lifuna ukuthi senze njani thina njengabazalwane. Inkosi ilindele ini kuthina. Ngempela yini ekufanele siyenze indlela yethu yokuhamba. Awumeke wendlela yokuhamba. Ungisusa kwami. Ngibhizi newashing ngiyawasha ngikhiphe ngisho nezimpahla zeingane ngiyawasha. Ungikhiphele indaba yeBhayibheli. Mina ngithi uzongixoxela ngendaba le yamankotwa lapha kaMthimkhulu lo obanjwe lapha. Imabo. Lo obanjwe nomhlongo weVatican. Umakotwa ngithi uzongixoxela lo ndaba le. MakaTha. Umthetho wakho uzophila ngezindaba lezi zasemhlabeni kodwa ubuthi umzalwane. Yona into ozophila ngawo le. Shuthi thina sifanele sigcine sesibhodla uPawula ngokomthetho. Ngaphela isonto sidlo uPawula. Naphathi nezinsuku ke manje kasazi ukuthi kesikhulume zonke ezinye izinto. Sidlo uPawula noJohn. Izona into ezisakha lesiba abantu izosiphilisa sekwazi nokwakha kahle lemisi. Wena into ufuna indaba zonke lezi zemisi yabantu ukhuluma indaba zemisi yabantu. Kanti ngiphile ezulwini mina. Ngiphile ezulwini nini? MakaTha ngiphika siphile ezulwini sisasemhlabeni. Kodwa manje akuyona ke into esophila ngawo ukuthi sokhuluma indaba zemizi yabantu njengamakholo funa sidle iBhayibheli sithandaza sizikhumbuza ukuthi njengamakholo umdali wethu ulindeleni kuthina njengamakholo njengabazalwane iyona iphi indlela efuna sihambe ngayo. Hawu ngeke mina ngiphile ngoPawulo nabo bayaphila ngezikhathi zabo angithi lezo indaba oyifunda lapho ezange ngezikhathi zabo uzokuhlale kulalele hlala engiphila kuzona nje manje ngokulungile ke lalela mina ngikutsheleza zami izindaba ngithi nawuhlele ungitsheleza zakhe izindaba ngifuna senze lento ekuthiwa ukushela sishela izwi. Nami ngilishizwe. Nawe uzoshela khona nami ngisho nawe uzoshizwe likubusisayo elikusizayo njengomama lapha kwakho. Awusho ngokusheshaka emakhelwane khona ngizothi ngiyadlula mina ngifuna ukuyela mina mathupha lapha kwaMthimkhulu ngiyoyizwa kahle ke le ndaba. Hey Nkosi yami. Lungile ke emakhelwane ake sivuleke la sizovula sengibona amahubo 103. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Konke okuphakathi kwami makubonge igama lakhe elingcwele. Mbonge uJehova mphefumulo wami. Ungakhohlwa imisebenzi yakhe yonke yomo. Hayi yabona makhelwane, yabona masekufika la liyangigqiba kwasho lamaXhosa. Uzulala ngoba bengikhuluma indaba zemizi yabantu ngabe uhleli uthe kwa. Ngabe ukhiphe wonke lawo izimbumbulu zakho. Awuzulala ke asizothi mase sikhuluma ngezwi lenkosi bese uyalala. Ufuna ungilalela ukuthi ngithini ngikhuluma ngezwi lenkosi la. Ekuyona into ebaleke kakhulu ekuphileni kwakho ngaphezulu kwalezi indaba zemizi yabantu ozigecezayo. Ungazongitshela ngevesi okulokho kwathi inhlosula sezingane sasilicula ngisho esikoleni namanje oGomora balicula lapha esikoleni uzongixabeza ngalo ungisuse kwami nje impela ungisuse kwami asigcine ngokulazi siyaliphila funa siliphile. Hayibo ungisusela amahubo 103 hayi ngeke MaSibisi ngeke okay kulungile uvule lakhe lithando wena ngono nami ngisho ngokusheshsha ngisheshe ngidlule ngihambe ngihlukane nawe ngeke ngayiyala ngakhonza nawe wenkosi nasi simbela mbela hayi yeah ithini lakhe ivesi noma ngaliphetheke phela iBhayibheli ungabe ngazi ukuthi ngize inkonzo hayi nale iBhayibheli liyafana angiphethe phela nezibuko zami izokufundela khuluma angisazi ukuthi ithola lapho kodwa lithi ukubona kanye ukubona kabili ilona vesi elingibusisayo kulezo insuku ke kulezi insuku nje ilona vesi elingibusa enhlizweni yami ngoba yazi emakhela nokubona kwezinye izimo ukuthi hayi uyabona la sengibone kanye ngabona kabili kuyenzeka nje kuyenzeka ubona kanye ubona kabili uvesi bani loyo angazi makhola ngicantha ukulapha encwadini yezaga kanje asifunde izaga makhela nazo izaga zitholakala khona la sidlula la emahubweni sithola izaga nazo izaga ziqala la angisanoma izaga noma shothi mangekho kwizaga cisho kuyizisho uyabona ke makhelwane ukuthi ngempela uyadinga ukuthi uzibuyisele enkosini ukhuluma amavesi angekho ayikho lonke into eyisho ngiyasho phela ngithi mawukuthi akukho kwizaga bheka kwizisho azikho izisho eBhayibhelini ngazi ke phela akusiyona inkinga yami ukuthi abayifaka ngabefundisibeni izisho mina ngafunda ngisho nasesikoleni ukuthi inkulumo mangesona isaga kushuthi izisho mami ngayifaka ngayizisho lokho kwenu ke mina ngihlangene lapha yonke le ndavu nalenyakanyaka matha awukhuluma ngakho usuke uyifunda phi yonke lenyakanyaka yakho lo msangano walezi zakhe engabizisha ngabeni usuke uyifunda phi lento angihlangene ngolobani yesintu yesizwe yakho ngiyangibambezela nje mina ngiyadlula ngiyalapha kwaMthimkhulu ngiyozwa le ndaba mina kodwa khona kuthiwa nje imoto yamanzi nje obuhlezi ibona kwaMthimkhulu yingenxa ukuthi phela umakoti wakhona bashendezana nayo umshayeli lo weVatican kulungile hambe yowasha akuwazi amashende abantu kholo ngifonele ekseni ngo5
bese kuthi angivuke bafanele nanti intatheli hayi wena nje ngitshela uNotusha uzibuke nje ukuthi unjani matha nangikwazi noma ngene ungena ukuthi ngange ngayisho wenkosi yami angikwazi noma ungena usathana nzima noma unani uyabona nje uMantanzi uyokutshela ngasho ngathi khona okushakaza phakathi kwakho umakonta kaMthimkhulu uyahola nanti ngalento yakho ake ngihambe ngiyoza uyahola yini ngifuna nje ukuthi ngizwele nje ngalezi zami indlebe ake ngihambe ha umuntu uzongimela ngenqaba yamahubo izwe lisha kanje yena mangiphuthule indaba ngenxa yakho mina hawu hayibo uJehova ubongani uJehova izwe lipetuke linje hayibo ngaze ngayibona inqaba hayi akasakholwa lona futhi ngivele ngikhohlwa nje indaba yakhe nokukholwa angingaloke ngizihlupha nje angazi ngizihlupha uyakho Mantanzi umatha uyahlanya abuka ngiyothi ngasho uyahlanya MakaTha akekho umfazi onje ngiloke ngazalwa ngaze ngimona manje into engititha le ntombazane isikhule nayo ibinganjani le ntombazane kwenzakana lokuhlupheka lokho menza untabe nje usiyaza fonela uyindaba ngathi intatheli yasendaweni maye hayi Mbonge uJehova mphefumulo wami sangibona into enje hayi yazigeza izandla njengoPilato osimpela yibo siyabonga kulabo abasubscribe kulabo abangasubscribe inkinga yini kuphi sefanele hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakhona ngingaboni fanele subscribe nina niboni ubakafelani pho ngiyacikeka mina why ubakafa nibuke ni like and comment lapha hayi makwethu kube njalo ke ngani zakwethu siyabonga ke bye bye